7.10 Phawula ngempumelelo yombhali. Sesiyalazi udaba lapho. Umbhali uphumelele ekuphetheni le ndaba. Right. So kumele ke mfundi siphindele emuva olwazini noma kulwazi lwakho njengomfundi ukuthi uyayazi indaba wena ukuthi ibumbeka kanjani isakhiwo sendaba. Ngamanye amazwi yikuphi okufanele kube khona endabeni ukuze sithi umbhalo uphumelele ukuyibhala le ndaba. Singakubheka ekuqaleni, sikubheke maphakathi nendawo, sikubheke nasekugcineni. Ake siqale nje ngombuzo esinikezwe wona. Ekugcineni ikuphi okumele kube khona endabeni? Isiphetho. Angisho? Isiphetho kumele sibe khona endabeni. Sathi mangabe sifunde eklasini sathi umbhali angayiphetha indaba yakhe ngendlela ezingafani. Omunye umbhali angakhetha ukuphetha indaba yakhe lapho sibiza khona sithi uvutho ndaba. Indaba mangabe isesicongweni avela ayivale. Omunye umbhali angayidlulisa indaba yakhe iye kuphola vutho ndaba. Amaphaphu sekehlile ayivale lapha indaba yakhe. Ake sibheke indaba yethu bengithi Lizukulu. Iphela kuphi le ndaba? Iphela baseflethini bonke besamangele. Hawu Mhlengi. Omunye hawu Mahlengi. Uyiphetha lapha indaba yakho. Uyiphetha kuvutho ndaba. Lapho kuvela khona amaqiniso mayelana nokushintsha kobulili kuka Mhlengi abe uMahlengi. Ngamanye amazwi umbhali uphumelele ukuphetha indaba kuphi? Kuvutho ndaba. Ngoba yilapho sithola khona ini amaqiniso. Yilapho sithola khona umphumela. Uthini lo mphumela esiwutholayo? Ukuba uMhlengi lo useshintshe ubulili waba ubani? uMahlengi. Indaba le ethi bengithi Lizukulu. Umbuzo lo ungashintsha mfundi. Phawula ngempumelelo yombhali ekuthuleni le ndaba noma ekuthuleni isingeniso sale ndaba. Sasifuna ukwazi manje umbhali ukwazile yini ukusethulela le ndaba ekuqaleni? Masikhuluma ngesethulo sikhuluma ngesingeniso. Yebo, umbhali uphumelele. Angisho? Umbhali uphumelele ekuthuleni isethulo sale ndaba. Ngoba eqaleni uyamveza umlingiswa osemqoka ongumhlengi Mahlengi, uyasiveza isizinda, uyaveza nani nesisusa sodweshu. Usuyakubala phela wena ngithi uyakwazi. Isisusa sodweshu imizwa kaMahlengi noma kaMhlengi yabantu abanobulili obufana nobakhe. Isizinda kuseflethini, kuseThekwini. Indaba iyathuthuka ihambe iye eflethini lapho kuhlala khona uNontobeko. Isimo senhlalo ekuqaleni asisihle neze. Ukhathazekile uMhlengi ngoba kunento emdlayo. Afisa ukuyazisa isithandwa sakhe uNontobeko. 5 marks or 3 marks. Umbuzo lo ongabuzwa kuthiwe phawula ngempumelelo yombhali ekuthuleni isethulo okuyisingeniso noma isiphetho sendaba. Kumele wazi wena mfundi ke ukuthi le ndaba le ethi bengithi Lizukulu iphetha kuphi? Iphetha kuvutho ndaba. Lapho kuvela khona amaqiniso. Imaphi lamaqiniso avelayo? Sithola uMhlengi sekashintshile manje ubulili bakhe sekuMahlengi. Wonke umuntu manje uyaqala ukubona ukuthi hawu ngithi ngithandana noMahlengi nje ngithandana noMhlengi. Nalo uthi hawu uMhlengi sekuMahlengi kanjalo mfundi. Ngiyethemba lesi siqopha amazwi sizobasiza abafundi.